Hi, Ntando. All right. Okay, Ntando. Singitshela something ne. Yabona mina, I'm not here to replace umamako. Askes. Like, why ungizonda kangaka? Understand. Kodwa angimind ukunikeza massages. First of all, what is ucela massage? Angazi ukuthi udamp or slow or stupid, angazi kwenzakalani nawe. Ucela ucela. Come on, Ntando. Singitshela something. Uyabona mina nobabakho. We are just friends. Umngani wami movie from long time ago. So you can relax. And angazi ukuthi ubani ubuzile. First of all, again. Ne? Lento ihlanganisa nobaba angihlangani indawo mina ula nginxaya kababa. So ngicela ukuhlangana asamlifta. Yini ngathi sensa ijealousy so. Yini? Una jealous ngobabakho? Yena muhle. Kodwa sibheke nje wena ukuthi. Yeah, ngiyazi ngimuhle. Ngiyabonga. Mazom. Lalela nankosikazi. Yazi ngithanda into oyenzayo. Yazi Mazom, mana ngabe uyayazi into ekulungele. Uzofika la endlini ngokuphazima kwelihlo nje. Vi, wacasuka kangaka yini? Kwenzakalani? Dil. Yazi mina ngizwana ukuthi umfazi angenze siyoyoyo nje. Uyabona futhi angeke ngivumele yenzeke lento empilweni yami. Lamanyala enziwa nguMadlomo. Okay. Vi yehlisa umoya. Ungichazele kahle ukuthi kwenzakalani. Yabona uMadlomo. Nangabe sakadiniwe ngoba inkosikazi yami. Okanye sayakhathelwe lo mshado. Kuzomela ngicele Dineo. Kuzomela ngicele. Yazi angaze ngacabanga nje ukuthi mina ngiyacala nje ukubona wonke nje uvukani mabhena acasuke kangaka ngenxa yomfazi hayibo yehlisa umoya yazi why ngoba umngani wami muhle unemali like uyi-full package kahle wena yebo wonke umfazi angajabula nje ukuba nomuntu ofana nawe Ngicabanga njani? Yeah. Sophie. Nkosikazi sikuphi isimilo sakho? Kutheni ungagogodi? Look. Where, V? When I knew it when Ntombazana Dini. You up to something wena. Ulala nento dama uphinde ulale nengane yakhe. Sikuphi isimilo sakho? Sophie. Uqeda ukuthini manje? Oh. Your best friend didn't tell you. Utshela ukuthi wenzeni kuTata. Yazi Sophie, I know ukuthi awungithandi and angimangali and ungifuna ngiphumile kulendlu. Kodwa ungithatha kanjani mara yini zona lezo sikhulumayo? I can't believe this. Bengazi ukuthi amantombazana amaXhosa amaxuki. But this Yazi Vi, angeke ngihlale la. Ngilalela unkosikazi wakho athukana nami. Yazi ayikho lento ayikhulumayo. If ufuna ukukholola lo mbhedo angazi kukuwe lokho. Sophie, yini inkinga yakho?
uthe ukhuluma amanyalo wakhuluma ngoDinewo ucanga ukuthi wonke umuntu unengqondo efela njengawe wena ye Mntato, yini manje mamncane uyayibona ukuthi intombi yakho yenzani? intombi yami Sophie awulisela amanyalo owenzayo man yabona nkosikazi ngeke ngikuvumele usihlambalase ngale ndlela phambi kwami la Dano nombuzo ngizobuza wona ngizobuza kanye mina ngicabanga ukuthi ngizesiphinda kwenzakalani phakathi kwakho noDinewo Thema angikholelwa ukuthi vele ungibuza lo mbuzo lo vele but anyway ngizokuphendula mina noDinewo ayikho into ehlanganisayo Exactly my point. Ujabulile ngoku? Sophie? Kancane Thema ngifuna ukubuza ukuthi umuntu wakhe walala naye kancane umbiza ngani angazi ukuthi one night stand noma yihookup-nyana ngazi bayibiza ngani nginosibuzela nje no ngiyazibuzela nje Ngicabanga ukuthi wonke umuntu usakaphelele la kulo meeting. Ngaphambi kobona ngithome ngizothanda ukuthi Sorry, mina ngithethe case. Madlomo sabohlala phasi. Awule telephone Madlomo, on the telephone. Futhi Madlomo ngizokuthoma ngawo. Yabona wonke lamanyakanyaka enzakala endlini Madlomo, kungebanga lakho. So kahle le meeting ingapha. Yazi Madlomo azangifundise nomfana wakhe entshayeni. Yabona uNtando njengoba umbona nje namhlanje ngiyedlela ngayo kungenxa yakho Madlomo. Kodwa kulungileke nkosikazi ngoba sengithethe i-decision manje. Bengizocela nje before uthatha leso sigqumo sakho. Don't forget what happened izolo. Sophie. Yazi ngikhulume kuhle mangisangena la. Bathi ngimobise lo meeting. Akekho noyedwa omela khulume la. Hayi wena, hayi uMadlomo. Ntando awusafuneki la ndlini. For good. Angisafuni ukuphinde ngikubone duze kwami or umndeni wami. Yabona mfana wami nangaphinde ngikubone. Ngizokubulala ngalezi dlanza zami. Makancinci vele. Uthi uNtando akasafuneki. Apha kowabo uthi makaye kuNtando. Ukowabo abuNtando naye. Gazi ngangixoxa kwenzeka ntoni? What's going on? Relax. Uyasihlalisa uMabena. Angeke akwazi ukuxosha indodana yakhe bese shiya lesi sitaparapa la ekhaya. Okay, kulungile. Madlomo. Lalela la. Yabona uNtando, le ndodana yakho. Intandokazi yakho Madlomo, uDlengulo uDinewo. Futhi Madlomo unenhlanhla ngoba zange ngimvolele icala le rape. Yabona Madlomo uDinewo, umngane wami. Futhi uze nami la endlini. Yathi uthi yonke into eyenzakala phezulu kwakhe la, umthwalo wami. Ngifuna ngizwe ningizwisise nonke la endlini. Nangabona khona nenkinga nalokho, naku umnyako saba nemphumelo mosi. Cela ubuza Dinewo. uNtando forced himself on you. Manje makusahluphe konke lokho. Into emini niyazi nonke la endlini ukuthi akekho noyedwa mina lale noDinewo la endlini. Oh wow. Besides you, right? Dinewo ndikubuza umbuzo, ndicela ungiphendule. Impendulo yami endiyifunayo ngo-ewe okanye hayi. uNtando ukurayiphile na? Cha, besi Lalela dadi. Asikho nesidingo sokuthi uphendule lo mbuzo loyo. Ntandokazi kaMadlomo. Usahleli la, ngithe ngisaba ngiphumela umoza. Yes time sangijabulisa lesinqumo leso sithe. Uma vele nabe
bengathanda ukuhlala la kwasisathane kwayele. Okay, kulungileko nawe njalo-ke mfana wami ngisaba ngiphumele umuzi. Ngaphambi kokuthi ngihambe time yazi vele wena ngifuna ukutshela something ukuthi yazi ngomthanda uma mphumeza uyazi nawe ukuthi ngikhuluma ngayo and lento le ngihlukumezile from ebuncaneni babo. So ayikho ingane engajabulela le abuse yona le mina engidlule kuyo engizokwenithini. So vele ngizophuma la. Ngiyaphuma. Okay mfana wami maqedile ukukhuluma ungangiphumela umuzi. Mayiphuma untando nami ndiyahamba and ndizawuqiniseka vele uba angeke nje ndiphinde ndibuye. Ooh, who is this delicious looking man? Hi. How do you know that? Diabding. How do you know that I need you? Thank you for coming. Dan, please take your bills. See ya. Are you okay?